Oh, suffer! Don't go into the
Shit. Akade isinanga sakho. Kodwa isa. Nayinto emnyama. Ufuna theteni umuntu ozonciphisa theteni nje kuphela nya. Hap. Sebenza. Hola manje macho. Bekuzanjalo manje. Hola. Libazisa wena ufuze kumina. Hawu Stefan! Hawu Majola. Kalela ngempela, ayidla bokugala kancane. 1 2. Kwahlukise. Kalela man.
Mboge. Oh. Umfana. Samira kaja kadu sanga tanga.
Come on. Also. What is a fab? Pressure.
them. But stop at that. Shashita! Aber komm was!
Pata besi guy.
Okay. Hayi masihambisana kulungile. Sabaza! Angithi ti. Ethithini osa. Umapho ima so. Sefuna ukuhamba. Iveni yangibeka siyakhothuka manje. Ya triple one lo. Sabazo. Esomntwana nemqonga ngasqonga methana. Uqabanga lo. Hap. Uba uqabanga. Yes. Hap. Sikhuluma isigesi mntanami. Hayi, uba uqabanga. Yes, mina. Hap.
Tjena Span.
Nezanda ikhaba ngiphethe ngikabla namakhwala ngicela sikwena futhi bhali namakhwala kude kampela Ya phambili. Ya phambili. hayi mina ngiyadlula ke mina ngiyosangishanga so
He gave me over. I'm sad. Yeah, you got it.
طالما وتنتصر. Utata wani ngamtata mahala jahama. Yangu tuone ngo. Hay hay. Ifuna uqala manje ngishonqisa fustat. Ongafuna ugoduka angaza ngashonela.
Thank you.